Siphinde sinibingelele namhlanje ku-episode 2. Lo nibingelelayo umfoka sibima beya ngenkomo abafoza bebiya ngamahlahla. Umanyelelo wentombi yesona inkomo kayisengele sibayine sengela emaweni ngoba mayisengele sibayine akusiyona yakhona. Ihlahla esimagatsha gatsha elinye libheke empumalanga elinye libheke entshonalanga. Njoba sichaza lezi zinto ezimbili uMlanjwana neIvezandlebe. Ngisithanda ngoba isiZulu sihle futhi isiZulu sike siyichaze nje ezintweni eziningi usubuza phela. Uma uzokhumbula kwi-episode yokuqala la khona besithinta indaba yethongo nedlozi, ngeke ngakucacisa ukuthi ngaphambi kokuba uthole incazelo yento noma ubuqiniso bento kufuneka kubheke ukuthi ingena kanjani kuthina ebuthineni kanye futhi nasolimini lwethu. Ilawo khona usuthola khona iqiniso laleyo nto leyo. Uma sizothinta igama lithi Ivezandlebe liyayichaza ukuthi njengoba ngiganela ekhaya ngiyintombazana yakwaSibanibani, le ngane enginayo ke ivele ngamadlebe la ekhaya ngoba ayisiyona yala ekhaya ngokuphelele. Igama ke leVezandlebe livela kanjalo ukuthi kuvele ngamadlebe nje la ekhaya, akusikhona kwala ekhaya, kuyiVezandlebe la ekhaya. Bese kuthi uMlanjwana igama elisuke la ukuthi mhlambe uma ngabe bekade kubonakala endulo izingane ezidlala zeningi bese kubuzwa ukuthi awukwabani ke lokho, ayi bese kuyalandula ukuthi hayi indaba yalo iwumlandwana, okusho ukuthi inendaba ethile ongayilandela noma uchaza kunomlando othile ofuna ukuchaza. Kwase kuthiwa ke inomlanjwana kususela egameni lobunye ukuthi uMlanjwana shuthi into encane isinciphiso ngisho njalo uMlanjwana ngoba uma kumlando omningi kuthiwa umlando, kusho ukuthi noma sichaza ngaye lo mntwana sizochaza nje uMlanjwana. Lasuka kanjalo ke igama loMlanjwana neleVezandlebe. Ngenzela ukuthi njengoba ngicacisa lokho ukuthi abantu bathi noma bebiza into bayibize beyazi futhi beyiqonda. Abangaqondi bakubuze futhi ngiyathemba ukuthi uma bekubuze kule episode kuyothi ngelandelayo ngaphambi kokuba singene kwesinye isihloko siyokwazi uqala siphendule le mibuzo le eqhamuke kule episode le. Ngiyabonga.